kaJohane isahluko seshumi nesithupha isahlukwane sokuqala. Lokho ngikukhulume kini ukuba ningakhubeki. Bayakunikhipha emasinagogeni. Yebo, siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Lokhu-ke bayakukwenza ngokuba bengamazanga ubaba nami. Kepha lokho ngikukhulume kini ukuze kuthi nxa kufika leso sikhathi nikhumbule ukuthi nganitshela khona. Anginitshelanga lokho kwasekuqaleni ngokuba benginani. Manje ngiyamuka ngiya kothumileyo. Akakho kunina ongibuza ukuthi uyangaphi na. Kepha ngokuba ngikhulume lokho kini, inhliziyo yenu igcwele usizi. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke. Ngokuba uma ngingamuki, umduduzi kayikuza kini. Kepha uma ngimuka, ngiyakumthumela kini. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono, nangokulunga, nangokwahlulela. Ngesono ngokuba bengakholwa yimi. Ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba, ningabe nisangibona. Ngokwahlulela ngokuba umbusi walelizwe wahlulelwe. Ngisenokuningi okokunitshela, kodwa ningekuthwale manje. Kepha nxa esefikile yena, umoya weqiniso, uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukukhuluma anibikele okuzayo. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha okwami anibikele khona. Konke uBaba anakho kungokwami. Ngalokho-ke ngithe uyakuthatha okwami anibikele. Kuseza kuba isikhashana ningabe nisangibona. Kubuye kube isikhashana ningibone. Ngokuba ngiya kuBaba. Ngakho abanye kubo abafundi bakhe base bekhuluma bodwa, bethi, kuyini lokho akushoyo kithi ukuthi kuseza kuba isikhashana ningabe nisangibona, kubuye kube isikhashana ningibone, nokuthi ngokuba ngiya kuBaba na? Bathi, kuyini lokho akushoyo ukuthi isikhashana na? Asazi ukuba uthini. UJesu wazi ukuthi bebethanda ukumbuza, wathi kubo, niyabuzana ngalokho engikushilo ukuthi kuza kuba isikhashana ningabe nisangibona, kubuye kube isikhashana ningibone na? Ngiqinisile ngithi kini, niyakukhala nilile nina, kepha izwe liyakujabula. Niyakuba lusizi nina, kepha usizi lwenu luyakuphendulwa lube ngokuthokoza. Owesifazane nxa esebeletha ulusizi ngokuba sifikile isikhathi sakhe, kepha nxa esebelethile umntwana akabe esakhumbula ubuhlungu ngenxa yentokozo yokuba kuzelwe umuntu ezweni. Nani-ke nilusizi manje, kepha kuyakubuye nginibone, inhliziyo yenu ithokoze. Intokozo yenu akakho onganamuka yona. Ngalolo suku anikubuza lutho kimi. Ngiqinisile ngithi kini, lokhu enikucela kuBaba egameni lami uyakuninika khona. Kuze kube kalokhu anicelanga lutho egameni lami. Celani niyakwemukeliswa, kuba intokozo yenu igcwale.
Ngikhulume lokho kini ngemifanekiso. Isikhathi siyeza lapho ngingasayi kukhuluma ngemifanekiso, kodwa ngiyakunitshela ngoBaba ngokusobala. Ngalelo langa niyakucela egameni lami. Angisho kini ukuthi ngiyakunicelela mina kuBaba, ngokuba uBaba uqobo uyanithanda ngokuba ningithandile mina, nakholwa ukuthi mina ngavela kuNkulunkulu. Ngavela kuBaba ngeza ezweni, ngiyalishiya futhi izwe, ngibuyela kuBaba. Abafundi bakhe bathi kuye, bheka manje usukhuluma ngokusobala, awusakhulumi ngemifanekiso. Kalokhu siyazi ukuthi wazi konke, awudingi ukuba umuntu akubuze ngalokho. Siyakholwa ukuba wavela kuNkulunkulu. Jesu waphendula wathi, seniyakholwa manje na? Bhekani, isikhathi siyeza, yebo sesifikile, sokuba nihlakazeke, yilowo nalowo aye kokwakhe, ningishiye ngingedwa. Nokho angingedwa, lokhu uBaba unami. Lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Ezweni niyakuba lusizi, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe. Ivangelo kaJohane isahluko seshumi nesikhombisa, isahlukwane sokuqala. UJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini, wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikhazimulise wena. Njengalokho uyiphe amandla phezu kwenyama yonke, ngoba bonke uyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade kuyilokhu ukuba bazi wena Nkulunkulu wedwa oqinisileyo, nomthumileyo uJesu Kristu. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe, izwe lingakabibikho. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni, babe ngabakho, wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe, ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Bawamukela, bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe, kepha labo ongiphe bona, ngokuba bengabakho. Konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami. Ngikhazimulisiwe kubona. Angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe. Baba ongcwele, bagcine egameni lakho labo ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Lapho ngisenabo ezweni, ngabagcina egameni lakho labo ongiphe bona. Ngabalonda, akakho kubo owalahleka, kuphela indodana yokulahlwa, ukuba kugcwaliseke umbhalo. Sengiza kuwe kalokhu, ngikhuluma lokhu ezweni, ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda, ngokuba bengisilo abezwe, njengalokhu nami angisiye owezwe. Angiceli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Abasibo abezwe, njengalokhu nami ngingisiye owezwe. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso, njengalokho wangithumela ezweni.
nami ngibathumela ezweni. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo, ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona, ukuze babe munye, njengalokhu thina simunye. Mina kubona, nawe kimina, ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile, wabathanda njengalokho ungithandile. Baba, ngithanda ukuba laba ongiphe bona nabo babe khona nami lapha ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona, ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Baba olungileyo, izwe kalikwazanga, kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona, ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo, nami ngibe kubo. Ivangeli kaJohane isahluko seshumi nesishiyagalombili isahluko sokuqala. UJesu esekhulume lawo mazwi waphuma kanye nabafundi bakhe, waya phesheya komfudlana eKheдрoni, lapho kwakukhona insimu angena kuyo yena nabafundi bakhe. LoJuda wamkhaphelayo wayeyazi leyo ndawo, ngokuba uJesu wayevame ukuhlangana khona nabafundi bakhe. Khona uJuda esethole isigaba namabutho nezikhonzi kubaphristi abakhulu nabaFarisi, waya lapho benezinhlanti nezibane nezikhali. Khona uJesu ekwazi konke okuya kumehlela, waphuma wathi kubo, "Nifuna bani na?" Bamphendula bathi, "UJesu waseNazaretha." UJesu wathi kubo, "Yimina." UJuda omkhaphelayo wayemi nabo. Kuthe kokuba athi kubo, "Yimina," bahlehla nyuvane bawa phansi. Waphinda wababuza wathi, "Nifuna ubani na?" Bathi, "UJesu waseNazaretha." UJesu waphendula wathi, "Nginitshelile ukuthi yimina. Uma-ke nifuna mina, bayekeni laba bahambe." Ukuba ligcwaliseke izwi alishoyo lokuthi, "Kulabo ongiphe bona angilahlekelwanga namunye." uSimoni Petro enenkemba wayihosha, wayigenca inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe yokunene. Igama lenceku lalinguMalkusi. Khona uJesu wathi kuPetro, "Faka inkemba emgodleni wayo. Angiyikusiphuza kanti isitsha anginike sona uBaba na?" Njalo-ke isigaba nenduna yenkulungwane nezikhonzi zabaJuda bambamba uJesu bambopha. Baqala bamisa ku-Anasi, ngokuba engumukhwe kaKheyifasi obengumpristi omkhulu walowo mnyaka. UKheyifasi kambe nguye owaluleka abaJuda ngokuthi kubalungele ukuba kufe umuntu abe munye ngenxa yesizwe. uSimoni Petro walandela uJesu nomunye umfundi. Lowo mfundi wayaziwa ngumpristi omkhulu. Wangena noJesu egcekeni lompristi omkhulu, kepha uPetro wayemi ngaphandle emnyango. Waphuma-ke lowo mfundi omunye owaziwa ngumpristi omkhulu, wakhuluma nomlindikazi womnyango, wamngenisa uPetro. Intombazane ilinda emnyango yayisithi kuPetro, "Imbala nawe awusiye wabafundi balowo muntu na?" Wathi yena, "Angisiye." Kwakumi khona izinceku nezikhonzi zibasile umlilo wamalahle, ngokuba kwakumakhaza zotha. NoPetro
wayenazo otha. Kepha umpristi omkhulu wabuza uJesu ngabafundi bakhe nangemfundiso yakhe. UJesu waphendula wathi, ngikhulumile obala ezweni ngezikhathi zonke bengifundisa esinagogeni nasethempelini, lapho abaJuda bonke babuthana khona. Angikhulumanga lutho ngasese. Ubuzelani kimi na? Buza kulabo abezwile lokho engakukhuluma kubo. Bheka, bona bayakwazi engakushoyo. Esasho lokho, esinye isikhonzi esasimi khona samukula uJesu sathi, uphendula umpristi omkhulu kanjalo na? UJesu waphendula wathi, uma ngikhulume kabi, fakaza ngalobo bubi, kodwa uma kukuhle, ungishayelani na? U-Anase wamthumela eboshiwe kuKheyifasi umpristi omkhulu. Kepha uSimoni Petro wayemi otha. Bathi-ke kuye, imbala nawe awusiyo abafundi bakhe na? Waphika yena wathi, angisiye. Enye yezinceku zompristi omkhulu, eyisihlobo salowo ondlebe yaso uPetro abeyinqumile, yathi, angikubonanga yini mina ensimini unaye na? Wabuye waphika uPetro, masinyane lakhala iqhude. Base bekhipha uJesu kuKheyifasi bemisa endlini yokwahlulela. Kwakusekuseni, kepha bona kabangenanga enqabeni ukuba bangangcolisi, kodwa babenokudla iPhasika. Khona uPilato waphumela kubo wathi, nimthwesa cala lini lo muntu na? Baphendula bathi kuye, uma lona ebengesiye owenza okubi, singamlethanga kuwe. Khona uPilato wathi kubo, mthatheni nina nimahlulele ngomthetho wakini. Bathi kuye abaJuda, asivunyelwe ukubulala umuntu, ukuba kugcwaliseke izwi likaJesu alishilo lapha ebonisa ukuthi uyakufa ngokufa okunjani. UPilato wabuye wangena enqabeni wabiza uJesu wathi kuye, wena uyinkosi yabaJuda na? uJesu waphendula wathi, uzisho lokhu wena, noma kusho abanye kuwe ngami na? UPilato waphendula wathi, kanti ngingumJuda yini mina na? Isizwe sakini nabapristi abakhulu bakunikezele kimi. Wenzeni na? uJesu waphendula wathi, umbuso wami awusiwo umbuso walelizwe. Uma umbuso wami ubungwalelizwe, izikhonzi zami zaziyakulwa ukuba nginganikezelwa kubaJuda. Kepha kalokhu umbuso wami awusiwo walapha. Wayesethi uPilato kuye, kanti nokho uyinkosi na? uJesu waphendula wathi, usho khona, ngiyinkosi. Ngizalelwe lokho, ngafikela lokho ezweni ukuba ngifakazele iqiniso. Bonke abeqiniso bayalizwa izwi lami. Wathi uPilato kuye, iqiniso liyini na? Eseshilo lokho wabuye waphumela kubaJuda, wathi kubo, angifumane cala kuye, kepha ninesiko lokuba nginikhululele omunye ngePhasika. Ngakho niyathanda ukuba nginikhululele inkosi yabaJuda na? Khona babuye bamemeza bonke bathi, cha lona, kodwa uBarabha. Kepha uBarabha wayengumphangi.